Wafatu ngesikhathi igama lami ngu-MC umsakazo wamadumile ngomfaka amagwaza angisezo kuyibonga angihambe ngedwa ngaba lentiti lomgunyathi umodelikazi uNtakamini ayikati pamadelikazi hasuka isandla sakho uma wena inkinga ekhwapha semfaka umodelikazi 5 4 3 2 1 awumalandela awasisalele ngashana ayo sabona phongolo igama lami ngumnqobile kaDlamini Bapisi mate ngazenzi zonke ngiphopa sathi ngona phuma khona. Kuphuma phuzu bilenge bathi shuma. Ngapha ngaphezulu. Bathi sifuna ukuthi soba sabuduzana phansi ithaba sakhe sesopha ngalo. Ukuthi soba kusenze sikaba badeshe. Uphuzo ngala madulayo. Angaphuzo zikhanga. Baphuzo zikhanga zekhamela. Ngicaba qanisa zithi zeganiwe. Hayi abafana bancane bagaba ngamakhafela namafolofolo. Kusho mina. Asuka. Mfowethu. Hey, Naphambi kokuthi nje sigijime nohlelo. Ngizaqala nje ngicela ukudlulisa lapho mangabe uphethe isikhiwo sefortune lapho siqoshile. Sicela nje sibuyisela sona. Siyaqala mfowethu hayi kabi. Yeah. Hasabe mfowethu. Lalela mfowethu sihamba manje sesizwa. Kusho Thomazi. Hayi yamibanga. Ngizona nireni komthomazi. Akuzona. Isandla sakho wenza kanjani uma wena ekhopha ngoba ngajabule. 1, 2, 3, let's go! 5, 4, 3, 2, 1. How